ngizocela ukuthathela ithuba nginikeze ikwaya yasebabshela izosikhonza umculo Jesu Kristu Inkosi. Jesu Kristu Inkosi. Kwamnandi ukukholwa bagcwele kwaze kwamnandi ukukholwa kwamnandi ukukholwa kwamnandi ukukholwa kwamnandi ukukholwa kwamnandi ukukholwa kwamnandi ukukholwa kwaze kwamnandi ukukholwa bagcwele kwamnandi ukukholwa kwamnandi ukukholwa kwamnandi ukukholwa kwamnandi ukukholwa kwamnandi ukukholwa kwaze kwamnandi ukukholwa bagcwele.
emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngethuba asipha lona kuba siphinde sizothobeka futhi amkwakhe. Ngiyaduma ngizulu. Umoya siyawudinga udumisa izulu belingekho. Ngifisa ke ukuthi ngibingelele enkonzweni yokuqala ngokukhona ke osijoyina manje njalo ukuthi ngibingelele ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Nginesicelo engidelile kodwa futhi asizwakali. Soniwa ke abaphathi bohlelo. Ngidelile ukuthi umuntu othandazayo eze la phambili ngenxa yalo mshini. Awuzimagcina usekhaya ubuka uYouTube uguqe ophethe uhlelo la akathandazi kuzwakala ivoice nje kaba ukhoze eyithandazela lapha. Ngiyacela asibeni professional. Yebo sikujwayele ukuba live, asikho live namanje network yasiphuma, kodwa ngicela othandazayo avele abe sobala ku-YouTube ukuze ababuka inkonzo bayibuke ngendlela efanele. Ubona umuntu oguqile akathandazi uzwe elinye izwi lomuntu othandazayo, umazi uma ukhona noma usekhaya noma ukuphi, noma-ke sekufakwe iy'poli ezisithandazelayo. Ngake ngayixoxa ngelinye ilanga le ndaba ukuthi ukuthwala kuhlukene kaningi. Ngesikhathi se-COVID khona i-VN, i-COVID kwakugijima ama-VN amaningi, khona i-VN la ngazi uma ikhankasa befundisa eyafika nakimi ngamangala ngoba ngafunda kuyo. Indoda yazi advertiser kodwa kukhuluma ababili i-VN isiyodwa, ethi omunye nginemvuselele show, ngifuna nje ungisize ungiphoke ukuthi banikele. Usethi-ke lo u-15,000 useyaphendula ukuthi ndoda imali enkulu kakhulu anginayo phela mina ngisasungula. Uthi awu ufuna lokho imali encane? Usethi ngiphethe yonke into mina, $500,000 nje uyihlalela lapha ekhaya, ubushumayela esontweni uyilalele nentombi yakho esontweni babona wena umile ushumayele $500,000 ke lokho. Bathiwa mangathawu kanti bekushumayela isiphokhwela leso. Ngathi uyihlalele lapha yathi uyajola nentombi kodwa unsibanda umile la kodwa akekho la ule. Yayibona loo nto le. So-ke ngizama ukuthi asibonakale ku-YouTube. Asibonakale kuyo. So umphathi ohlelo uma ethi akuthandaza ubaba uKhoza akasumhlangabeza le mali. Ngoba futhi uyamviba ubaba uKhoza uthangisa. Yikho ngithi abaphathi bohlelo kufanele balungiselele. Mbize ozofuna khuleke bese ungasuki la. Naye angaguqi lapha buya azoguqa la. Bese uyasuka-ke wena MC useyanyamalala kwi-picture aguqeka thandaza. Ngiyacela nje sizame sizofundisana nje. Ngoba siyakujwayela ukuthi umuntu akasuki la engakafiki ozoma la ukuze kungabi namuntu esithombeni sika-YouTube. Siyabonga-ke asidlule lapho ningixolele solokhu sifundisana nje soze sifike la kufanele sifike khona. Singena-ke enkonzweni yokugcoba abefundisi. Inkonzo ejulile-ke le ngendlela emangalisayo. Inkonzo ejulile ngendlela emangalisayo. Kodwa-ke sizoyibona ngokuqhubeka kwayo ukujula kwayo. Ngoba kufanele uzibuke. Ubuke ukuthi ubani wakugcoba. Ngoba wakugcoba wakufaka umoya kuyena. Abantu benza lento yena ayitshelwa umphathi wakhe. Ngesigubhu esikhuleke siqale kahle inkonzo yethu. uJesu Kristu inkosi. Babona umleyo babongcwele uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga.
ngakho konke okuhle osenzela khona siyabonga kuba uphinde usihlanganise sibonga impilo. Abanye bayafisa ukubala kodwa bakwazi ukubala. Sikhumbula inceke yakho Nkosi esesibhedlela ephethe elinye lamabandla la engizwe mangiphuma izolo ukuthi vele ephuka yagithi sesibhedlela. Ibandla laqhubeka nephasika yena akekho umkholo walelo bandla. Ngakho ngabe senza iphutha thina masingakubongi ngoba sikhona. Usidinile wasilondoloza bekungenzeka kimi, bekungenzeka kunoma ubani kodwa kwenzekanga. Siyabonga Nkosi, siqhubeka kube nathi usifihle. Ngiyamcelela naye Nkosi mphilise lapha ekhona. Ngeke ngakhuleka, ngiyaphinda ngiyacela mphilise. Aphume Nkosi ajoyine ibandla lakhe kulezi inkonzo. Mphilise uNkulunkulu wami nomusa, uNkulunkulu oyisimangaliso okwazi ukuxhuma ithambo ngaso leso sikhathi sikhuleka lihlangane. Kwenzile ngaphambili namanje usangakwenza. Siyacela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga uNkulunkulu njengoba ngisho nje kuyavuka kimi ngithole lo message izolo ntambama makuphuma la ukuthi inceku indlela ephuka nje angazi ibihamba kuphike base bawu-admithwa bayisibhedlela ayikho enkonzweni, inkonzo ziyaqhubeka. uNkulunkulu akamsize-ke bakithi amphilise. Siyamcelela, siyamnxusela. uNkulunkulu sithembisileke ukuthi umkhuleko enziwa kule ndawo uyayiphendula. Sizovula izwi lenkosi esithola laphaya encwadini kaSamuel. Samuel chapter 16. Samuel chapter 16. Kusephansi kwayo itheme esemqoka yephasika ethi yawuthulula umphefumulo wayo ekufeni. Sisephansi kwaleyo theme. Kodwa itheme yenkonzo yokugcoba ithi uJehova akabukisi okomuntu. uJehova akabukisi okomuntu. Masifundeke uverse 1 Samuel chapter 16 verse 7. Ngisazi uma ngisho njalo. 1 Samuel chapter 16 verse 7. uJehova akabukisi okomuntu. Fundeka ke kanje. Kepha uJehova wathi kuSamueli, ungabheki isimo sakhe nobude bomzimba wakhe, ngokuba ngimalile lokhu uJehova engabukisi komuntu. Umuntu ubheka okusemehlweni, kepha uJehova ubheka osenhlizweni. Siyesithi-ke ngokujwayelekile inkonzo yokugcoba le ordination service, kanti kahle hle ogcoba abantu nguNkulunkulu ngomoya wakhe ongcwele. Ufika wena emhlabeni usugcotshile, uNkulunkulu ogcoba abantu. Mina ngizogcwalisa okwenziwa nguNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Siyakuthola lokho kuJeremiah 1 verse 5. Ngingakakubumbi esiswini ngakwazi, ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa, ngakubeka umprofeti ezizweni. Ngingakakubumbi sibunjiwe sonke uthi wasazi uNkulunkulu. Siphuma enkonzweni ebikhuluma ngokuthi labo ayebazi ngaphambili wabanika isimo sendodana. Labo ayebazi ngaphambili yibo laba abagcobayo. Sifike emhlabeni sesidotshile. Uthi-ke ngakambumbi umuntu amazi. Yileyo nto ke ngenza ngithi inkosi uJesu kuphela ekhumbulayo ukuthi ithunyiwe. Thina sikhumbula ukuthi siphume ezulwini, kodwa iqiniso lithi wayengeke asazi ngaphandle kokuthi sibe naye lapho ekhona. Yikho ethi wasazi engakasibumbi. So sonke siyaziwa, saziwa singakabumbi.
ingakho ke newundlu labethela umhlaba ungakasekele amagama ethu alotshwe encwadini yokuphila ngaleso sikhathi hayi manje. Waseke uthi ungakaphuma esizalweni ngakungcwelisa ngakubeka umprofeti. Elesini ke likubeka kahle, I ordained you a prophet. Fundeka kanje, before I formed you in the womb I knew you, before you were born I sanctified you, I ordained you a prophet to the nations. So sidotshiwe sadotshwa before siphume esibelethweni zabazali bethu, lapho la wadotshwa khona wangcoliswa. Waphuma ke wena wadla izono, ngaphuma ke nami ngadla izono. Lwafika lolu suku lokusindiswa, amagama ethu elokhu elotshiwe encwadini yokuphila. Uma usulazika iqiniso, isona sikhathi aqishwa ngaso amagama ethu encwadini yokuphila. So igama lakho kudala lalotshwa umhlaba ungakasekeli, sadotshwa singakaphumi. Ingakho nje ngeke ngathinta nendaba yokuthi ngasindiswa umfulu ugcwele ngiphume emjolweni, ngoba yena wayesengidobile azi ukuthi kuzogcina kunje mina ngingazi. So ingakho ke musuliphethe ivangeli liphathe ulibambisise lingaphunyuki, ngoba ngeke uzilandulele ngale kwethu. Emva kokuphila ezonweni uyasindiswa ngokuvuma inkosi uJesu. Roma 10 verse 9, number 2 uyasindiswa uvuma izono zakho. Number 3 ubhabhadiswe. Bese ke number 4 inkosi uJesu ibhabhadise ngomoya ongcwele nangomlilo. Number 5 bese umoya ongcwele akunikeze anointing yokwenza umsebenzi owawudotshelwa ungakaphumi esizalweni. I-anointing siyithola kumoya ongcwele, ugcobo. Khona lento ke siyaziyo egcwele emabandleni, ngiyafisa ngomusa kaNkulunkulu ingenzeki la. Thola umuntu efakazi ethi ngomugcobo, ugcobo lwala ekhaya. Asinalo ugcobo la ekhaya bafowethu. Umuntu afakazi athi uNkulunkulu wala ekhaya, akekho uNkulunkulu wala ekhaya. Lokhu ugcobo lwala ekhaya, akekho uNkulunkulu wala ekhaya. Akekho futhi uNkulunkulu kaNtsibande. Ungadideki nje, siyazi ngiyazi siphuma emabandleni ahlukene lakhulunywa khona leyo language, ayikhulunywa leyo nto. Ngoba lokhu ugcobo lwala ekhaya ugcobo esinalo lasezulwini. Akekho uNkulunkulu wala ekhaya, uNkulunkulu esinayo lo wazibizwa athi uNkulunkulu kaAbrahama, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe, akekho uNkulunkulu kaNtsibane. Futhi akekho uNkulunkulu kaPetro, akekho uNkulunkulu kaPawulu. Uyigadi into oyikhulumayo. Ngoba unalo iqiniso ukuthi ngesathi uphuma umphefumulo kaPawulu wayesame kahle phambi kaNkulunkulu. So mawuzothi ngithandaza uNkulunkulu kaPawulu, kambe uthandaza uSathana wazi. So asebenzise izwi ngaso sonke isikhathi. Uzibize ngoNkulunkulu kaAbrahama, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe. Makukuhlula lokhu nguJehova, makukuhlula lokhu ngophezulu konke uSomandla, maningi amagama, kodwa akekho uNkulunkulu kaNtsibande noNkulunkulu wala ekhaya. Mawudotshwa namhlanje awuthathanga ugcobo lwasentabeni, asinalo entabeni ugcobo. Funeka lotho icace ukuze kuzwakale kahle, asikhonzi umuntu la. Angifisi nangengozi ngithola usengiyakhonzwa mina la, ngicela ungakhonza. Ngoba kufana nokuthi ukhonza izithombe, uyofana nomuntu okhonza amadlozi noma ngabe ngobe ngiphila. Nongikhonza ngifile, hayi ngiphila ngoba nginkhuzi. Kade mkhuzi ningangisukumele mangizayo. So ngiyacela nje ngithanda ukukhonza. So sikhuluma ke ngomkonzo yokugcoba. Uma ke udotshwa, sicela umoya ongcwele ehlisa i-anointing yakhe phezulu kwakho. Ngoba lesi sikhundla akusona isikhundla ozithathela sona wena.
mhlawumbe ungacabanga ukuthi uzithathele sona wena. uNkulunkulu unendlela yakhe, uqamba amasu ukuthi into yakhe akayenzayo yenzeke ngendlela yakhe, abangekho kumoya bese beyihumusha ngenye indlela. Icacile kumaHebheru 5 uverse 4, akukho umuntu ozithathela lesi sikhundla kuphela obizelwe kuso uNkulunkulu njengo-Aroni. Akekho umuntu oyithathela lesi sikhundla, noma ngabe weza waya kumfundisi wayothi ngize uNkulunkulu engibizele kushumayeleni. Mina ngifuna ukutshela ukuthi awuzithathelanga wena lesi sikhundla. uNkulunkulu unendlela yakhe yokusebenza into yenzeke. Noma ngabe wakhonjwa abazalwane nihlezi nihlangene kodwa usiphathele izwi, waliphatha ngokuzabatha akazi waliphatha kamnandi awuphinde futhi umphumela walokho usugcotshiwe, macabanga ukuthi wabekwa abazalwane. uNkulunkulu unendlela yakhe, okwakhuluma nawe wangezwa wasebonda akatshela abazalwane ngokuzobezwa bona. Namhlanje ula uyadotshwa noma wadotshwa, kodwa udotshwa okuyintando yakho wangentando yakho. Okwakuyintando yakho ngeke kuqhubeke, ngeke kuphumelele, ngoba intando yomuntu ayisebenzi. So akekho umuntu oyithathela lesi sikhundla, umuntu usinikezwe uNkulunkulu njengoba kwenzeka naku-Aroni. Sifunda-ke la uNkulunkulu ebona uSamuel ekhalela uSawuli. Sawuli wayeyinkosi eyifunwe ngabantu kuNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu wathuma umprofethi wakhe ukuthi amdoba, kodwa hayi ngoba wagcotshwa ngabantu, kodwa abantu abamkhalela bathi bafuna umholi nabo njengezinye izizwe abaphakathi kwazo. Manje uSawuli esonile waphelelwa isikhundla ngenxa yokungalaleli, esingathatha njengento encane, a simple thing, ukungamlaleli uNkulunkulu, samphelela isikhundla uSawuli. Azakhuluma uNkulunkulu ngomprofethi wakhe, athi akakuthokozeli, awathokozeli iminikelo namanoni ngendlela athokozela ngayo ukulalelwa kwezwi lakhe. Uma ungafunda ukubamba ukusho kwakhe, uyongena ugijima ezulwini. uNkulunkulu akabribe, akathengwa, asinikeli ukuze sithole uNkulunkulu. Awunikeli. Yazi kwamanye amabandla khona lento yokunikela, nginikelela ukuthi ngithole umsebenzi, nginikelela ukuthi ngithole i-driver's license, asikwenze njalo. Akathengwa uNkulunkulu esimkhonzayo. Mawunikela nje uyanikela, uzobusiswa isinqumo sikaNkulunkulu sokubusisa nokungabusisi. Njengoba wathatha isinqumo sokubusisa uKhayini sokungambusisa uKhayini wabusisa uAbel. So ke akuyona into okufanele sibeke umuntu icala ukuthi ngiyanikela ngibusiswa. Umbuzo uthi unikela kanjani, uyathokoza yini? Umnikelo wakho uphelezelwa amagama. uNkulunkulu ufuna umuntu onikelayo ethokoze, abe siyambusisa. Ngakho-ke uma sila sizodotshwa, sidotshwa ngokukaNkulunkulu. Kufanele umuntu abe ngcwele phambi kukaNkulunkulu. Angisigcobi isono. Ngamanye amagama ngimgcoba umuntu onesono esingavunyiwe, ngokuphuma la abe wesi. Ngihlala ngikhuluma leyo, mangigcoba abantu ngikhumbula, it was 2014. Khona abazalwane kwafanele ngibagcobe. Ebusuku uNkulunkulu wangivezela umbono, wabaveza laba abazalwane kufanele badotshwe, befulathele bebhekele kuvela izinqa zabo, ukuthi bahambaze. Ngafika ngawushela lo mbono la ngaphambili, ngathi wonke umuntu ozodotshwa ozazi ukuthi unesono ngicela angadotshwa, ngoba manje umdoba enesono isiqalekiso siphezu kwakhe. Namanje ngiyaphinda lawo manje. Jono sikunika umuntu ozokhuluma naye, lungisa indaba yakho noNkulunkulu akukhulekele,
bese uzodotshwa kunokuthi udotshwe unesono sikhumbulayo. Kuthe sebeguqile la inkosikazi yenye indoda yalalela intshumayelo ayangeza wayeyihlalela babona ukuthi okusho ukuthi uzweliswe indoda mayiguqi ibona ukuthi ayimboni yammemeza woza uhlalele la woza cabanga-ke nawe nizwe umuntu abantu bememezayo asaba ukuphoqa indoda wenze njani ahamba yoguqa abasekho namhlanje umsebenzi abawuqala abantu bayawenza wes badivorce indoda naleyo nkosikazi. Ngakho-ke ngidonsa ngendlebe leli bandla engikulona ngalikhulekela ngathi Nkosi ngimdala njengoba ungibiza ngifuna ukudlala ngabantu anginaso isikhathi sevangeli lokudlala la ma ungibiza ufuna ngenza umsebenzi wakho nginika umsebenzi ogenuine asike kudlaleni asidobani ngobungani asidobani ngetiye sidobana ngokumunwa uNkulunkulu ukukhombeni uma ungakukhombanga wazi wena ukuthi awukukhombanga musuke uzibandakanye nabantu abakhonde umunwe kaNkulunkulu. Uma unesono sikhumbulayo ngoba uNkulunkulu akabukisi komuntu ubuke ekujuleni kwenhliziyo wathi mayiphuma uSamuel eyodoba inkosi emadodaneni kaJese waseyamtshela uJese Jese ngicela ungeza amadodana akho uJese walethe uqala kuthiwa yayinto isukilinde kube kokuyisikhathi sikaShaka uShaka yekananazo ayoyidoba ngokuthiwa wayethanda iy'nsizwa ezinde phela uyeke lo verse 7 esufundile kuthiwa wathi mayifika verse 6 wabheka u-Eliyabe wathi impela odlotshiweyo kwaJehova phambi kwakhe yebo uJehova wathi kuSamuel ungabheki isimo sakhe nobude bomzimba ngokuba ngimalile lokhu uJehova angabuyisi komuntu ubheka okusemehlweni umuntu ubheka okusemehlweni uJehova ubheka okusenhliziyweni. Yingakho-ke kugcwalisa amazwi bengiwakhuluma siyadlula kumuntu asimjaji umuntu ngobuso asimjaji umuntu ngemisebenzi yakhe ngoba mhlawumbe imisebenzi yakhe usadukile nje okwesikhashana ungokhethiweyo nodlotshiweyo wasezulwini. Honor the God in that person. Hlonipha uNkulunkulu ofihlakele kulo muntu musubuka umuntu umeya umthathele phansi ukuthi usikanibana ngemphiwa wami ngazoze uphiwa abantu nje wadala abantu wena yedwa umuntu odala abantu so akekho umuntu omphiwe nongamphiwe. Sihlonipha wonke umuntu ngendlela efanayo nelinganayo ngoba siyazi into uNkulunkulu ayibeke kuyena ngaphakathi. Hlale ngishumayela ngoJona ukuthi wayiphuma esiswini senhlanzi inhlanzi yanuka asizwa ukuthi wawasha wa-ayini kodwa wahamba wama phambi kwabantu 120,000 wabantu washumayela baphenduka bazila ukudla. Asizi ukuthi bathi wena ugqoke kanje uphethe indaba kaNkulunkulu ngizodlala ngathi wena uNkulunkulu akabathuma abanje abazange besho njalo bathi balalela into ephuma emlonyeni bazila ukudla bakhala uNkulunkulu wabezwa ngoba akabukisi okomuntu ubuka okusenhliziyweni. Bathi nathi singakufunda lokho noma singekwazi ukubuka inhliziyo yomuntu asishiyele kuNkulunkulu okwazi ukubona okusenhliziyweni yomuntu kodwa okwethu thina asimamukele umuntu kaNkulunkulu njengesidalwa sikaNkulunkulu. Ngisho ephuzile edakiwe yinoma enjani uzothola ukuthi kudaka umfundisi oshumayela kuphenduka 1,000 ukuthi usabanjwe yisitho kwethu asimkhulekele. Asikwazi ukucwasa abantu asikwazi ukubukela abantu phansi ngoba sidalanga noyedwa umuntu. Mhlawumbe wena uma wadala umuntu ungababukela phansi abadala uNkulunkulu
babuyele phezulu abadala owena. Kodwa uma ungazange udale umuntu wazi ukuthi umphefumulo kaNkulunkulu wangena kulo muntu kufuneka sikhulume iqiniso kuye, sishumayele izwi aphenduka ezulwini, singabi nomona siye ezulwini sodwa umuntu asaba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Mina-ke ngehlisa udlobo lukaMoya oNgcwele phezu kwalokho owakunikwa uNkulunkulu ngaphambi kokuba ufike emhlabeni. Lokho akunikwa uNkulunkulu engakakubumbi ekwazi. Owami umsebenzi ukuthi ngithi Nkosi, nangumntwana wakho usezilethile phambi kobuso bakho. Yehlisa lolo dlobo nalawo mandla owanikezele yena. Indlela-ke osuyosebenza ngayo mawususebenza yile esithola kuDeuteronomy 34. Umudlo bengilwehlisela kuwe luthola ukuthi akukho wena owakunikezwa uNkulunkulu luphindele emuva. Angiphindele yona. Umudlo bengilwehlisela kuwe luthola ukuthi wena ngaphambi kokuba ufike emhlabeni awudotshwanga uNkulunkulu. Ayikho into akunikeze yona, lubuyele emuva ngoba luzodwalisa kulokho wakunikwa, alizini ukuzosungula izinto ezintsha. Ibambeke leyo ungayidedeli. Bonke ngibadobile kufanele bakwazi ukwenza izinto engizenzayo. Bangazenze zonke isinqumo sikaMoya oNgcwele lokho khona okwami. Kodwa kufanele kube khona abakwazi ukwenza kwengikwenzayo. Kodwa lusebenza phezu kwalento wayinikwa. Mawunganikwa ngalutho awuzunikwa namhlanje. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngakho-ke udlobo olwehlisela kuwena iblender mhlawumbe kufanele udinga ufaka yona. Lemende ezizofika la esizohlala la ekuseni. Mhlawumbe kufanele sigcine sisebenza kanjalo. Ngingiboleka imayikho kwamanje. Noma mangingezwakali ngizwakala bezwa laba semini. Sibuleleke nje. Ngithi lo mudlo bengwehlisela lona luthola ukuthi unezono ozikunjuziwe kodwa uzivumile. Aluhlale endaweni engcolile, luzobuyela emuva. Ngoba nami anginawo amandla okuliphoqa ukuthi luhlale kuwe. Ngayikhuluma indaba yami yokuphenduka kwami ilula isimple ayifihlakele ukuthi wangibiza uNkulunkulu. Esengibizile before ngime phambi kwabantu ngahamba ngayozila ukudla 14 days. Ngakapheli u14 days wangitshela ukuthi angibuye nomsebenzi afuna ngwenza ngizohlala 14 days. Into engizoyifuna senginikile. Ngoba kusemqobo ukuyazi ifoundation yalo muntu obeka izandla ukuthi azafike la ekhona wadlulaphi. Angizokukhuluma imininingwane bayayazi abantu. Wangichazela ukuthi ngizothi mangifika la ngenzeni. Simangaliso sokuqala esenzeka ukusukuma kwesishosha singabekwanga izandla. Engitshele ngilanga ngizile khona ukudla ngihlezi wathi buyele emuva. Makuphela lo 7 days uyahamba wena buyele ekhaya. Bese ngaphela isithombe ukuthi uzofika bazongelanga uyofika ngalo kwathiwa Wednesday. Sasikhonza ngoLesithathu bazoletha umuntu ongakwazi ukuhamba. Lo muntu lo kufanele bamhlalise ngapha ngasepassage. Ngesikhathi usuku uShumayela uzosukuma mangenyawa wonke. Ngaqala ngashumayela baba mhlatsa phakathi nendawo bamhlatsanga epassage. Ngisashumayela ngoba amehlama engasuki kuye ngambona efuna ukusukuma bamcindezela.
ngathula ngayiqhubekela ngashumayela ngithe mangiqeda athi uNkulunkulu wethele umuntu ufuna nimhlaliselane nimhlalisanga bengeke ngilawule ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha sukumuzela wasukuma weza ngikhuluma ngoNkulunkulu ofuna kumfune kuso sonke isiqalo sento yenzayo khuluma ngefoundation lokuma kwami phambi kwenu kuningi kokwalandela lapha kodwa uNkulunkulu odzoba umuntu ngakubeka izandla ma udzobo lufika ingekho lento ofuna luyithole uzobuyela emuva so asibeni ngcwele phambi kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ungcwele wazi kulolu dzobo mase libuyele emuva luyisitha kuwe Isaiah 63 verse 10 ngikhuluma into engekho ezweni ngokuthela nje into engikhulumayo uthi Isaiah 63 verse 10 kepha bahlubuka badabukisa umoya ongcwele wakhe waphenduka isitha sabo walwa nabo ubani ofuna ukulwa nomoya ongcwele uNkulunkulu uqobo lwakhe nakho ke zingcwelisi ngaphambi kokuba udonse mayixabanisi noNkulunkulu ngoba angikhonzi unodoli angikhonzi isithixo ngikhonza odala izulu nomhlaba wasilethela indodana yasifela esiphambanweni ngalezi insuku sikhumbula lolo suku yena ke lo esimkhonzayo sikhonza lo engathi ngelinye ilanga ngithandaza ngithi inkosi ngiprove ukuthi leli bandla liyafana nelakuqala hlale ngikhuluma lento mawukabe kudliwe isidlo ngambuza uNkulunkulu ngathi ngifuna ungiprovele inkosi Jesu lobu ngibizile leli bandla liyafana nelakuqala ngathandaza wayithulela kanti yazi into uzomphendula one day sikuyiphasika fika insizwa nentombi awubasijoyina ukusasibisa itende la indlu yayisencane basijoyina sajabula sana abazalwane abafikayo saphonza kwamva kwenkonzo bangibiza awusebeyangisiyangikhumbuza le emva kwenkonzo ngangakabe busy nasi isitele ngaso bafethu ngiyacela phakathi nama break enkonzo ningeza ningibingelela angena umfundisi ophakeme angiwesikodwa uzokho ngiyacelela bakithi ngihlale ngitshela lento ukuthi ayizwakala ngoba into yenzakalayo uma ngihlezi la immediately ngihlala la phansi kuphela inkonzo ngithatha le nkonzo ngithumela kubantu abami over 10,000 ku WhatsApp usafika ke wena ufuna ukukhuluma nami uzongiphazamisa bese ngenze njani benze njani kusasa wena uzokuhlezi ekhaya uthi manje akasithumeleli le nkonzo kusithumelela seziningi soyilalela kanjani mawula kodwa uyangiphazamisa ngiyacela bafowethu akuze office ukubingele ngeke nginqaba ubingelele ukuthi sawubona njani ngiyaphinda usukuma uhamba hayi kodwa uzoqoqa ngoba niyangiphazamisa ngiyacela Nkosi yami kuwe nje kuthaya isikhathi sokufika kuziwe la ngisatatazela mina lana ngiqedile ngoba khona abantu abangiphazamisa ngiyacela makuphakathi nenkonzo kungabi bikho zakini ma ezileke akubo zobingelela hayi ufisa ukukhuluma nawe sengiyadlula ke la ngikhuduza ukuthi ngithemba kwenkonzo bangibiza laba bafuna ukukhuluma nami ngahlala phansi nganginesikhathi esanele ibandla lemincane mfundisi sikipitile siyazi uNkulunkulu akakufuni sizovuma leso so thina kusizana isivumo manisuka la nokepita hlukanani maningakwazi ukuhlukana mbanicela abazali benu ngoba nithanisebenzi obabili amazi ngiphila ngani bahambe banishadise home affairs ayike sahlukana zaqhubeka ke inkonzo zadlula bahamba babe ngabakudanyana emva kwesikhathi zihambile inkonzo bavakasha Sunday badliwe kwakuyiSunday yesidlo sadla isidlo akhamba nabo basidla ngiyashumayela ke esidlweni kodwa ngeke ngipinpoint ngithi wena uyapi engani wena ngeke wawuthe ukipiti ngangimazi phela seyekile ngokukhosha kanjani
nomsambo oyobhala enkantolo angimazi abanika isidlo sadliwe isidlo kwadlula. The following Sunday wangifonela umfana ngilungiselela ukuyokhuleka wendawo sinikezile enkonzweni. Baba usibani banyana intombi leyo bengangifike nayo isifile. Awuyindaba na ivele ulimi loshona phakathi ngaludonsa ihliza amagwebu sethule sekugcwele abantu lapha. Sengithi angikubike. Hayi ngiqala ngithi ayilona sithandaze mfana wami. Athi ngithi ngiyaqala nje kwathiwa wo ngomkhulekelo umuntu ubona wemina. Udle isidlo engekho ngcwele ngesonto edlule. Hawu yasinda indaba. Uthini ukuthathandaza utshelwa lokho umuntu ulalele ngale. Awubhoqaka umthandazo ngendlela ukuthi angaboni. Awuyeka. Bahlala phansi embhedeni ngabuka odongeni njengo Ezekile. Ngathi Nkosi ngiyathandaza manje. Ngidlula amehlo kumudongo. Ngathi ngiyacela umvuselo yamuntu. Ngoba sebeyazi ukuthi ipikelwe mina ngiyaziyo ukuthi ngisebenzela wena. Yenzela igama lakho udumo wenzele nomsebenzi onginikeze wona. Philisa lo yamuntu. Mose umphilisile ngizohamba ngiyobatshela ukuthi isono sabo siyini. Ngathula ngayekeka ngathi ngisho no-amen ngabe ngangixoxa. Ngaqoka ngaqeda ngaphunga ngathi ngifaka imoto la Siyonze umkhuleko ngalelwa khala iqini. Mfana lo. Hawu baba ngeke ukholo sekwenzekeni kwenzekeni usevukile. Ngafuna ukwazi into eyodwa uvukiswe lo mkhuleko noma uvuswe lo waya ovaliwe. Thatha isikhathi esinganani mfana ngathi mhlawumbe u10 minutes. Wayesiyavuka ngabona ukuphendule lo wesibili ngangabalanga mina. Ngathi siyambonga uNkulunkulu mfana wami ngibanga namagama amaningi. Sahamba senza umkhuleko. Ngakhohlwa ngixoxela ngamuntu leyo. Mangibuya lana ngishumayela ngishumayela ngayikhohlela. Sithi uNkulunkulu enza ngakho. Zahamba insuku on Thursday same week labuyisa uthe wena mangibaphilisa uzobatshela usuyile wabatshela ngikhohliwe Nkosi ngiyakholisa ngathi imoto ngomfonela mangifika bagcwele abantu hawu bazowenzana labantu ngibatshela ithuleza mfundisi uzosenzela inkonzo angizele inkonzo mina ngifuna nina ngase ngithandaza Nkosi ngizwe sebesinapha phambi kwami anginika ngashumayela ngaqeda ngababisi abatshela njengoba ufile wena ngoba nidlisidlo nivuke ngenxa ukuthi ngithandaze kanje ngabagcinelo langa baphindanga kabuka kodwa later wayesengikhumbuza wathi wena othe ufuna ukwazi ukuthi ibandla liyafana ngelakhaya Ananiya noSafira baqamba manga bafa kuPetro ngifuna ukukhombisa ukuthi leli bandla lingelami liyafana nelaqala ngiphendula lo mbuzo so kakulona ibandla lokudlala leli nama ngimisela ukudlala kuleli bandla asikhonzeni uNkulunkulu ngoba ngifuna wonke umuntu la ayezulwini ngoba mina ngomusa kaNkulunkulu I'm going to heaven ngiyadizelela ngoba kusasa uzophumana tu the utsibande ezulwini angishonke ngezulwini the ngomusa kaNkulunkulu by God's grace ngoba kuwumusa ukuyongena ezulwini akuyi ngentando yomuntu so naka ukuthi ngithena ngishonke ngezulwini ngithe ngomusa kaNkulunkulu ngezulwini Banyathanda ukuphendula amagama omuntu ukuthi umuntu uthe yayazi into engikhuluma asambeni ke sezulwini ngomusa kaNkulunkulu singadlali ngawo lo musa esiwenzele mama sidlala ngawo ngeke siziphendulele sesisho esifokweni uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi ngitheke uma ngigcoba unezono umoya ongcwele uba isitha sakho waba isitha sabo abantwana bakwaIsrayeli ngoba bamhlobuka okugcobayo uyakuzala ngifuna ukuyidizelela lelo slive izolo bengidizelela ukuthi okubhabhatisayo uyakuzala ubani okubhabhatisa ufuzo ledlulelo zokufuza nokugcobayo ke uyakuzala udlulisa lokho akakwamukela kulo owambizayo ukudlulisela kuwena then the question is ogcobayo wayibiza ubani
ingakho ke ngimtshele a brief session ukuthi ngabizwa kanjani noma ngafikanga eqaleni ukuthi ngabizwa ngezwa ngishunyayizwanga mina ivoice yakhuluma nami yathi ngakhela ibandla lapho so ingakho ngasonke isikhathi angidideki ngithi nginebandla nginalibandla akusilona nje la nibona abami nyangizwa kodwa ngathi maniphumana nisingaba kansibandla anginabantu mina ngingabe inkosi uJesu yona yangithumayo athi ngiyakhela ibandla layo hayi lami so ningabe ibandla lika Jesu nokuthi ngiyalakha ngilaphi ngamandla ami ngilakha ngalento angitshela yona ngilalela yena bese ngenza yona uma sibheka ukuthi Deuteronomy 34 ngeke ngakhuluma ngaye asimfundanga ngifuna nimlalele emuso wesina uJoshua indodana kaNuni wayegcwele umoya nokuhlakanipha ngokuba uMose wayibekile izandla zakhe phezulu kwakhe abantwana bakwaIsrayeli benza ke bamlalela benza njengalokhu uJoshua emyalile uMose benza njengalokhu uJehova ngiyaxolisa uJoshua uJehova emyalile uMose masibuyela kahle ke sibuka uJoshua indodana kaNuni wayigcwele umoya nokuhlakanipha ugcwele umoya ongcwele uhlakaniphile isizathu salokho lithi iBhayibheli ngokuba uMose wayibekile izandla zakhe phezulu kwakhe so uMose ngesikhathi ebeka izandla kuJoshua kwadlula umoya ongcwele kuJoshua nokuhlakanipha kuJoshua kwadlule ngiyaxolisa kwadlula umoya ongcwele kuMose nokuhlakanipha kuMose kwadlulela kuJoshua ngoba uMose ubeka izandla kuJoshua so umuntu okudobayo udlulisa into ekuyena ilapho la ngikho uma ugcotshwe isifebe sendoda uzofeka mawugcotshwe indoda ephingayo uzophinga mawugcotshwe umfundisi owadivorce wesheshada isibili kuzogcwala ama-divorce ebandleni fanele phela ukuthi umele umuntu wadivorce wena njengoba ekumele nje uphefumula lo moya wakhe ukuxabana nonkosikazi wakhe nani nizoxabana injalo nje lento ungayithatha uyishintshe uyinonge uyenze ibe yinhle kodwa ngeke uyishintshe le ngoba iyizwi likaNkulunkulu uthi uJesu kodlula izulu nomhlaba ngeke kudlule nagamana linye ngilikhulumile lingafezeki so uJoshua indodana kaNuni wayigcwele umoya nokuhlakanipha ngoba uMose wayibeka izandla zakhe phezulu kwakhe lalela kumphumela walokho abantwana bakwaIsrayeli bamlalela ke uJoshua benza njengalokhu uJehova emyalile uMose so umfundisi eBranchini uzomlalela ngoba uphambi kwakho bese wenza njengokuba uNkulunkulu ekhulume kuNsibande hayi kulomfundisi ome phambi kwakho waphela umfundisi ome phambi kwakho unguNsibande uNsibande uthatha ubiyena wafaka kuyena so uzomlalela lo mfundisi kodwa wenze njengoba uNkulunkulu wakhuluma kuNsibande isho njalo siphi abantwana bakwaIsrayeli bamlalela ke uJoshua benza njengalokhu uJehova emyalile uMose so ngamanye amagama noma ngabe ukiphi ibranch uyokwenza into esiyenza sonke entabeni ngoba senza lento uNkulunkulu ayikhuluma kuNsibande one day singekho thina ngendlela efanayo maningi amabandla khona sebenzela isihogo khona planto uSathane khona yekhonza uNkulunkulu awa asekhonza uSathane so umuntu ogcotshwe lolo hlobo lomfundisi abazalwane bazomlalela benze njengoba uSathane watshela lo wamgcobayo
ukuthi ushumayela izwi akusho lutho lokho. Umbuzo uthi izwi lihamba namuphi umoya, sengikukhulume kaningi lokho. Njengoba ngimphambili kwenu, izwi engilikhulumayo lihamba nomoya ophila kimi. uSathana akayishintshi intshumayelo yomfundisi. Unalokhu umgcoba kakhulu ngoba uyazi le ntshumayelo ihamba nomoya wakhe. Ake ngenze le example. Ngihambe ngiyobeka itende endaweni ethize, ngikhonza uSathana. Nomfundisi okhonza uNkulunkulu abeka itende kuleyo ndawo, siphelelana ngendlela ethize. Abantu abangene kwelami bazokulalela mina besebenza njengalokho wangigcobayo atshelwa uSathana. Nakuleli atende bazomlalela bakhona benze njengalokho uNkulunkulu watshelwa wagcoba yena. So kusemqoka-ke ukuthi mawusebandleni ubuke ukuthi leli bandle ngikulona limkhonza njengokwezwi yini uNkulunkulu na. Ngoba uJesu ushilo John 7:38 okholwa njengokusho kombhalo esiswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. So umuntu okholwa njengokusho kwezwi alithathe njengoba linjalo. Izwi iBhayibheli ngulizwi, ulizwi uNkulunkulu, ulizwi ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Waye kuNkulunkulu ulizwi uJesu. Kodwa mangakhonza uJesu ngidlulisa lento kumina, lo moya okumina uzongena kuwena. Ngenza omunye example engihlale ngithanda ukuyenza. Ngikhulume ngeradio isigubhu lesi. Umsakazo. Sithi umsakazo ukunika iteshi ezi100. Uplake lapha kugesi ukunikeze 100 stations. Uhamba ugesi ufaka ama-battery uyaqhubeka ukunikeze 100 stations. The difference is amandla iwathathaphi. Iwathatha ema-battery noma iwathatha kugesi. So umfundisi uthi uJesu sobabona ngeyithelo zabo sibaboni ngentshumayelo. Iy'thelo eziveza ukuthi lo muntu uphuzaphi, kodwa usazoshumayela njengoba eshumayela. Mahluka ukuthi intshumayelo yakho ihamba namuphi umoya. Ungalishumayela izwi balihamba nokufeba ibandla lofeba. Ungalishumayela izwi balihamba nomoya ongcwele abantu bazophenduka bahlahla izono zabo. So asimjaji umuntu ngokushumayela, simjaja ngempilo yakhe, ngenkambo yakhe. uJesu nobabona ngezithelo zabo. So ke yazike namhlanje ukugcoba umuntu sukuzalwa, ukubeka izandla uyagcoba, uyakuzala. Ngibuza ukuthi wena wazalwa ubani wakugcoba? Yingakho makufika umfundisi la entabeni, ngaphambi kokuba aqhubeke nomsebenzi kufanele agcotshwe, sikhanselele lento esingayazi. Noma ngabe inhle noma imbi ahambe ngogcobo esihamba ngalo sonke lwasezulwini esilinikeziwe la entabeni. As-undermine ukufundisi bakho, siyakuhlonipha kakhulu for the fact ukuthi uqhubeka la ugcine khona ufika umfundisi, uqhubeka nokufundisa because asik-undermine ukufundisi bakho. Kodwa sicela ukungamelwa ibandla lakho la in disguise. Ngoba isithembu umile phambi kwethu kuma ibandla lakho akumanga wena. Sicela ukumelwa uNkulunkulu esimfundisiwe entabeni. Yingakho-ke nombhabhadiso kwenzeka into efanayo. Umuntu uma ekubhabhadisa uyakuzala. Yebo ubhabhadisiwe la usuka khona, ngiphiki ngiyavuma. Kodwa manje uma usimela ngombhabhadiso wangale. Uzogcina usenza izinto sikhambe sithi thina entabeni asikwenzi lokho. Bese uthi imithetho yasentabeni kanti akuyona imithetho yasentabeni. Masithi entabeni asikwenzi, sihlonipha ukuthi sithi iBhayibheli alikuvumi lokho. Ngoba sihamba ngezwi. Ukugcoba umuntu into enjalo qaphela ukuthi ugcotshoba. Namanje uma ungakholwa ukuthi ngiphethe uNkulunkulu ophilayo, ungagcotshwa.
Khuluma nalabo abazodonsa. Obsessed. Uzothola into ongayazi. Kodwa mawukholela ukuthi uNkulunkulu engimphethe, yilo nawe umfunayo, wamkelekile uzodonsa. So kufanele silazi ivangeli engiliphethe. Anginethezi ngalo. Uthi-ke uverse 10 kaDuteronomy 34 akubelanga ngasemuva kwa-Israyeli umprofethi onjengoMose owazana noJehova ubuso nobuso. Akaze ndavela. Kusho ukuthini lo? uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Nisahamba nami kodwa. Bani ufuna ungitshela ukuthi ukuthinta kuzange kuvele umprofethi onjengoMose. Bani uthanda ungitshela ngiyafuna impendulo la. Phambi isandla. Siphuthumise imic ungitshela ukuthi ukuthini. Akekho ufuna ukuzama. Lokhu kusho ukuthi uNkulunkulu anginikeze kona ngeke akunike konke. uJoshua esedlotshile wamthola umoya, wathola ukuhlakanipha, kodwa akazange akuthola ukukhuluma noNkulunkulu ubuso nobuso njengoMose. Akazange akuthola. So kunezinto ozozithola khona ongeke uyithola, ngoba ekugcineni kufuneka kucace ukuthi uNkulunkulu wathuma bani ukuthi kusungulwe ibandla. Kuzungabikho umsindo. Inini abazalwane nibulala amabanga. Aqeda ukushumela umfundisi igazi uyashumayela wena. Yazi uyamdlula uNsibani, usungayivulela okwakho. Abazalwane abesekukhumala naye ayovula okwakhe. Vula ibandla labahlubuki. Ngoba buhlungu maselingani limhlubuki. Abazalwane ababulala abantu usiyashumayela wena. Ubani othe comparish. Akumine mina la. Kuma inkosi uJesu. Naloyo ngama la kobekungena kuma inkosi uJesu. Usukhathanisa. Ubuzongena esonweni sokukhathanisa. Kodwa iqiniso nje lithi akakunika uNkulunkulu into ayinika umsunguli. Uvimba zona lezo zinto. Phela ukuba uyamnika ngabe abaseKorinte basekhona. Nabase-Efesu ngabe basekhona. Basekhona. Sikhonza uNkulunkulu ovusayo. Obabungithi befaith mission ngizwa kusho ke angazi. Kuthiwa mayingavuka nakuyona le faith akayishiya. Ubaba uThiliza kuthiwa mayingavuka it's not the same African gospel ayishiya. Babu Bheki mayingavuka it's not the same Assemblies of God akayishiya. Angazi kangeni lawo. Kodwa engikwaziyo ilokho ukuthi uNkulunkulu akamvusi umholi ofana nakade emisile sungula ibandla. Never. Bingamane life likhule lishone phansi amvuse ngale kwamakhelwane. Umsebenzi wenu-ke nobenisele nithi inkosi upho mvusile. Uvuse bani nihambe nekhona. Ngoba yobe eqhubeka la uyobe fudumeza isihlalo nje ukuthi phela ngavele vele kuhlakazela. Kodwa kona ekugcineni igraph izobe njani ibheke phansi. Hayi lokho ngiqinisele ngephiko phela ukuba kunjani ngoba khona abaseKorinte, ngakhona abaseGalatia. Washo uPaul Zenzo chapter 20 from 28 mangaphazama. Wathi sengiyamuka. Kodwa kuzovuka impisi phakathi kwenu zindukisi. Kuzongena abantu begqokiswa kwezimvu kanti bayizimpisi ehahayo befuna ukuhlakaza umhlaba. And that is exactly what happened. Aphi la mabandla esikhuluma ngawo awasekho. Awumlando yoba njalo ke umuntu esengakabuyela ndibandla lami. So ke bambisisa ke ukunikezwa namhlanje. Bambisisa uNkulunkulu akunikeza kona ukuthi udocwe. Ngoba kuyokusiza ngelinye ilanga. Kodwa bese uneliswa yilokhu umoya ongcwele azothi wena udinga la. Ngoba uyena osiphayo ngokuthanda kwakhe. Ngoba nihlezi nizodocwa ngangazukupha wena ngaphezulu komunye.
futhi akazukupho okufanayo okwakho ukuthi uphiwe kakhulu bani wena oshona kade ngichaza kulezi insuku ithe esithweni zethu khona lezanga sesingafuni ukukhuluma ngazo esizisebenzisa endini encane engaka izona ezisemqoka ezidlula amehlo lawo umuntu yabantu umuntu angaboni adonswe ngesandla aphile kodwa mangasakwazi ukuya toilet uyafa so kusho ukuthi lezi izitho ezingasese zinamandla zisemqoka kunamehlo so ngambona uNtsebandemile ekhuluma la wena ohlezi phansi osemqoka kunayo omkhulekelayo othi inkosi ikhuluma ngaye sathana ungasabelo phezulu kaNtsebandemile wena osemqoka kunami ngoba wenza ukuthi ngishiswe so ungasithathi kancane mawuhlezi lapha phansi aphandle mawuhlezi phansi ulele ubanje obuthongo ayike ukwakho bathake kancane ngithi ulele phela awenze umsebenzi wenkosi khona abantu abahlezi la abangikhulekelayo engibahloniphayo engimela ngenxa yabo abangathi mabengathula usathana ngishaya ngihamba ngishaya ngesiyezi ngiwe phansi ukuthi ngiyiqede inkonzo because kunabantu abangikhulekelayo ingakho ngithi sihloniphane singabukelani phansi sazi ukuthi asimqoka ngokufana kuNkulunkulu uNkulunkulu usinika izinto zothothi labo bantu abagcotshiwe kodwa bayangikhulekela bakhulekela lento enikwe mina isebenze mabengathula ngeke isebenze bese beqhamuka abantu bethi umuntu othize uthwele kanjani ngithwele abazalwane ngomkhuleko hayi lezi usuku lokwahlulela sofike sibone khona abathwele nabangathwele umoya ongcwele okwazi ukuthi wena udingani uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi sengithetha ngabaseKorinte bokuqala chapter 12 verse 7 kepha ilona loyo uphiwa okubonakalisa umoya kube ngokusiza so whatever you have kungokusiza akhona ufanele usikhoshele ngakho uthi wena ukhulekela abantu basile kungokusiza athi verse 11 kepha konke lokho kusetshenzwa nguye nalowo moya munye ebabela ilona loyo ngokwakhe njengokuthanda kwakhe so umoya ongcwele osabelayo bazalwane aseneliswe ilokhu esikwabela so thina ke siyibandla elisebenza nge-fivefold ministry ngizwe ke abantu iyakhulunywa le-fivefold ministry kubi ukuthi singayazi le ebandleni kanti i-fivefold ministry sihamba ngayo niyayazi i-fivefold ministry bayazi abanye abayazi i-fivefold ministry iziphiwo zikamoya zemisebenzi kaNkulunkulu yokuma phambi kwabantu ngizonivulisa la ngisho ngifuna ukunivulisa ngifuna kungene nikwazi siyibandla eline-fivefold ministry verse 13 1 Corinthians chapter 12 verse 13 ngokuba ngumoya munye ngokuba ngamoya munye thina sonke sabhabhatiswa sibe mzimba munye noma singabaJuda noma singamaGreki noma siyiziqila noma singabakhulekile thina sonke saphuziswa umoya munye verse 27 kepha nina ningumzimba kaKristu nezitho ngabanye uNkulunkulu umisile abathile ebandleni kuqala abapostoli that's the first position okwesibili abaprofeti okwesithathu abefundisi bese kuba imisebenzi yamandla bese kuba iziphiwo zomusa zokuphulukisa nokusiza nokubusa nezilimi ngezilimi zonke lezi zinto iziphiwo zikamoya ebandleni lezi ezu4 ziyabanga esokuqala umpostoli esesibili abaprofeti esesithathu abefundisi
bese kulandela imisebenzi yamandla. Kube fundisi ke kuhlanganisile. Ukhona umvangeli, ukhona uthisha, umfundisi, khona umalusi, bese kuba imisebenzi kuhlanganiswe la kube fundisi. Asiye lapho la kuhlakazwe khona. Kwaba se-Efesu chapter 4 kuhlakaziwe ke lapho. So qala ku verse 9. Efesu chapter 4 verse 9. Themba ngivulile. Kepha lokhu ukuthi wenyuka kuthini uma ngesiki ukuthi wake wehlele ezindaweni zomhlaba eziphansi na? Mhlawumbe ngiyacabanga inkonzweni yakusasa sodlula kuleli verse. Kusho ukuthini ukuthi uJesu wenyuka uma ngeke ukuthi wehlele esihogweni? Lisho lokho leli verse. Aseku verse 10. Owehlayo nguyena owenyukela futhi ngaphezulu kwamazulu onke ukuze agcwalise konke. Nguyena futhi owanika abanye kuba babe ngabapostoli, abanye abaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi, abanye abafundisi, ukuze abangcwele baphelelise umsebenzi wokukhonza kwakhiwa umzimba kaKristu, size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu ebudodeni okupheleleyo esilinganisweni sokukhulu sokugcwala kukaKristu. So lezi iziphiwo zenzela ukuthi sipheleliswe emsebenzini kaNkulunkulu. So kuqala umpostoli, bese kulandela umprofeti, bese kuba umvangeli, bese kuba umalusi, bese kuba umfundisi, teacher, bese bayizonke ezinye iziphiwo. Masibala ke siqala la, noma siqala la ku-5 sithi umpostoli, umprofeti, umvangeli, umelusi, bese kuzoba umfundisi. Why siqala la ku-5? Ngoba umpostoli kufanele azenze zonke lezi zinto. Isithupha isona sodwa iwona wodwa umuntu okwazi ukuthinta yonke eminye. Eminye ayikwazi ukuthinta eminye, isithupha sodwa. So umpostoli kufanele akwazi ukufundisa, akwazi ukuvangela, akwazi ukuprofetha, aphinde abe umpostoli. Ngifundisa ini 5-40 minutes. Ngoba kufanele niyazi siyibandle le 5-40 minutes. So ke umprofeti number 2. Kodwa umpostoli uyakwazi ukuprofetha. Ukuprofetha ke bazothi abazi bengizoprofetha. Akukhona ukubiza umuntu uthi weza ukhona okulayo la. Onesinye isiphuzu kanjani akezwe lapha esithi uyaprofetha, khona ukuprofetha. Ukuthuka abantu inhlamba le. Noma izipho zabantu la. Inhlamba le. Ngongcola abayenzi lonto yahlonipha. Ukhona ukuprofetha uyamfuna ukuzela lezo zinto la. Kuza sesihobheni ukubula lo. Abantu banhlezi laphansi. Akekho ngeke kwenze khona oyedwa ongaphethwe ikhanda. Mangithi khona ophethwe ikhanda lenkenkethe lisuka la lize la kezela ngasuka umthambo 5. Bese kuthi uyaprofetha. Manje uthe uyedwa. Baphuma kwabanye. Ningadlala abantu mina beqhutshwa amadimoni. Ayisebenzile lo nto la. Ngeli ilanga ngithazela uprofetha yini, ngiyaprofetha mina. Kodwa nazi mina. Asidlulele bese kuba abaprofeti number 2. Number 3 abavangeli. Ukuvangela ukulanda imphefumulo ngaphandle kuyilethe ebandleni. Umsebenzi womvangeli ukukhulisa ibandla, ukukhulisa ibrand. Njengoba belele nje abavangeli basentabeni. Angibasoli ngoba bebengazi mhlawumbe umsebenzi wabo. Umvangeli kufanele aphume, ahambe ayome emgwaqeni ashumayele, aphuma ayongena imizi ngemizi ashumayele. Ngesonto asuma athi umfundisi namba abawu5 sengibuye nabo. Nangokumvangeli. Ungowesithathu
ngoba ibranch ime ngayo ibandla lime ngayo. Bese kuba umalusi number 4 pastor. Malusi uluse ibranch uluse izimvu, umalusi igama liyazisho. Yikho kuthiwa umpostoli akazenze zonke lezi zinto ngoba nami nginelusile ngekhaya lezwi. Abantu over 10,000 balusa umuntu oyedwa. Hayi ngamandla enkosi. Sikhuluma lokho. So ke umvangela kalanda abantu abalethe ebranchini each day a report ufike nabantu abangaki. Mayingakwenzi lokho akawenzi umsebenzi wokuvangela uzophendula kwenzayo. Sidlule lapha. Malusi ngishilo ukuthi yelusi. Bese kuzoba khona uthisha umfundisi. Njengoba nginifundisa nje kuuthisha. Uyadingeka umuntu ozofundisa ibandla, ozofundisa ibranch. Mhlambe ngolesithathu lento kuthiwa iBible study. Kube uyena umayo anifundisa izwi. Akakwazi ukunifundisa izwi engenamoya ingcwele ufundisa yena. Ngiyangizwa kodwa ke entabeni umalusi uzaphatheke phela umvangeli. Umalusi umphethe umvangeli ureporta phansi kaMalusi pastor. Awufanele aphatheke abelonge. So yikho ke senza sengathi isikhundla sokuvangela isincane kunesikaMelusi kanti asisincane isona uyena ufanele afeed ibranch ikhulu. Mayingakhuli ibranch problem ikuMalusi. La kunabefundisi khona abaningi njengasemafakatini kufanele benze umsebenzi wokuvangela baletha abantu. Kodwa sikwenze ngoba sifuna abathumeke uyanda umsebenzi ngale. Ubaba uKhoza waseThekwini unenkinga ngithi 3 times if not 4 seshonelwa abantu yanzwaba. Funeka usenior pastor uyisenior pastor wasemafakatini akwazi ukukhipha abefundisi. Uhambe lapho lekelela ubaba uKhoza ushonela. UseThekwini kuqinene kukhulu baningi abantu abashonayo uyedwa. So ke kufanele abafideke umama uZondi as a senior pastor athume upastor bakhe la bagijima. Angathumbi mina ngumvangeli mina angingcwabi. Seningabefundisi ke manje ngiyangcwaba. Ngabefundisi neza wonke umsebenzi. So into okuthiwa i5-fold ministry isezwini isendaweni yabasindisiwe. Bese kuthi ke amabandla omthetho niyawazi engizowabiza ngegama. Bese zoba ke amabishop, archbishop nokunye. Umahluko ke phansi kwearchbishop nebishop. Ngiyaxolisa. I-archbishop iphethe kulolu hlangothi olungenayo i5-fold ministry. Kwi5-fold ministry iphethe umpostoli. Ngiyangizwa kodwa. So ke uma kuhlukene kanjalo ngamehlo alula uarchbishop ulingana nompostoli. Kanti abalingani. Ngiyangizwa kodwa. Sengiyazi umphathi wami la ngishilo ngikhombela izolo azi ukungiheba. Mangicela mamdlo, mangicela iboku rector wethu. Asidluleke lapho. Umpostoli wasifundile la isiphiwo sinikwa umoya ongcwele. Umpostoli uphiwa uNkulunkulu, hayi laba apostoli asebedwele bezibeke. Igama elithi umpostoli lisho lento engizokutshela yona. Umpostoli umuntu othunyiwe. Apostle igama lesiGreek. Umuntu othunyiwe wanikwa amagunya okwenza exactly njengoba ebezokwenza umthumeli. Amazi ngizwa kahle. Siphumile lento. Okayikho, olithi ngiyeka iyangisinda lento angijwayele ukukhuluma ngomphethimbayo. Ngizobekezela lento ndiyangibekezelisa. So ke umpostoli umuntu othunyiwe okufanele enze njengoba omthumile ubengenza unikezwe ama-powers. Lichazwa kanjalo leli gama kwi-Bible dictionary. So ke igama lesiGreek
elisho othunyiweyo ingelosi, in other words an angel othunyiweyo. Ngichaza ukuthini masithunikwa amandla. Angiyanise ngawo lensizwa uma iwumpostoli wami ngithamba ukungithengela icoke ngiyalinganisa. Afike etuck shop icoke ayikho. Usezothi ngiyazi uma uNtsibande icoke mayingekho ufuna ngiyalinganisa mhlawumbe lemon twist. Athi ngicela lemon twist bathi ayikho, bathi ngiyazi i-third choice lababuNtsibande istone. Yayibona lona. Uphiwa ngeke mayebuya nestone ngithi ubuyele nestone ngithuma icoke ngoba ngiyazi ukuthi uyazi ngamnika amagunya. Ngimthuma icoke mayebuya nestone ngiyazi mina ukuthi ufunile lemon twist akangayithola yikho ebuya nestone. Kodwa unganikeziwe igunya uzothi mayi-50 icoke ayikho abuye athi icoke ayikho ufunani. Ngithi ngifunile lemon twist ahambe athi lemon twist ayikho abuye ufunani, akanikeziwe igunya. Ngizama ukuhlukanisa. So umpostoli wenza njengoba uJesu bengenza. Isikhundla esiyi-challenge lesi. Ngoba uma ungangifita ngimi laphandle ngicrack ijoke ufuna ukungidiscipline ngoba uJesu wayecracka ijoke babuNtsibande. Ngathi umpostoli wenza into engenziwa uJesu. Wayecracka ijoke uJesu. Imloyo benginomsila sengufaka phakathi kwemlebe. Usungidiscipline. Yileyo nto kuba umpostoli. Uma umpostoli isikhundla esinzima ngendlela ongazi usipho. Ngoba yonke into oyenzayo kufuneka ingabi questionable. Kufuneka wenze njengoba uJesu bezokwenza ehamba la emhlabeni. Yikho ke ngithi ngitshelwe ngoba ngizama ukuthi engikwenza ngilawulwa yilo mgibelo. Sithule kakhulu kumpostoli. Umpostoli wakha amabandla. Umpostoli akahlali selikhohlwe nje ivesi la isho khona uPaul. Ethi ake sihambeni etshela uBarnaba siye kulamabandla besiye kuona siyowavuselela sibone ukuthi basahlezi nenkosini. So lento esiyenza noma Mtsibande every week in and week out ubupostoli lobo. Postoli akahlala endaweni eyodwa sombizana. Umbishop lo iarchbishop. So iarchbishop ngiyabonga baba. So iarchbishop ibekwa ngabantu iyavotelwa. Mabe ngasakufuna abantu bayakususa. Umpostoli ubeke uNkulunkulu ubeke umoya ongcwele noma bangekufune noma bangekuthande noma bangakuthanda uNkulunkulu mengasakufuna uzokususa. Kanti umbishop uyavotelwa bekwabantu. That is the archbishop and the bishop. The office person there. Isikhundla sase office ibishop ihlale office. Limanage ibandla from the office. Lifuna amabhuku lifuna lokho alithume sibanibani hambe ongcwabe endaweni ethile sibanibani hambe okwenza ukuthi awukwazi ukuthi wena wenzani mina ngiyasebenza njengoba behlezi bishop ikeleyo sungazijajela ngokwakho ukuthi ubani omkhulu ezulwini ibishop nompostoli seniyazazi ke lezi zinto manje zazini ke manje sentabeni isebandleni likamoya isebandleni elisebenza nge-fivefold ministry. Ingakho sizama wonke amandla ukungabi nazo izikhundla ezingekho ezweni. Njengoba sinaso nje senior pastor ingoba upastor. Sesigaxe kusina ngoba uphethe abanye abefundisi. Lokho siyafisa kwenzeke endaweni eziningi ukuze nami ngabe nabantu abaningi abareporta kuningi. So endaweni eyodwa masebandile abafundisi besithi sizokwenza egoli akakafiki kodwa kugcina kwenzekile egoli bayanda ama-bread sibe ne-senior pastor kube no-pastor oyedwa pastor abaningi. So ilokho okwenzakalayo kweMaritzburg namaphethelo ihamba kanjalo-ke lento. Ngekho kozothakayazi i-fivefold ministry manje yazi nihambe imihlangano mhlawumbe kuyakhulekwa noma kuyakhulunywa ukuthi sibingelele i-fivefold ministry uvele ulahleke uyabe bingelele obanike kanti bingelela wena impela ngoba ubelonga kwi-fivefold ministry ngoba umpostoli umprofethi umvangeli umelusi umfundisi 5. Ayike sesokuqala inkonzo yokugcoba bekuyisifundiso nje lesi ngidlula uma abantu bedoda bayafunga entabeni kunesifungo uNkulunkulu anginikeza sona ngizogcoba umuntu oqala empilweni yami ebusuku ngatshelwa kwathiwa ngithi uyazi amanesi ayafunga anesifungo sabo ngathi yebo Nkosi bathi njalo uma ugcoba umuntu entabeni
kufanele afundiswe amahubo 23 uJehova umele uswami mayiseqedile bese uyamkhulekela uyamgcoba. So kunesifungo ke entabeni engasinikezwayo. Angikwazi ukwenza okungekona okuseceleni. So bazofunga ke laba bantu abazogcoba. Ukhona umoya ongcwele angikhumbuza khona. Iphutha elikhulu ebelenzekile. Bangaka abazogcotshwa la ngithe izolo bawu11 angithi. Bakhula baba u13. Khona ka14. Engimkhunjuzwa ngini. Khona ka14 ozojoyina laba manje. Izombiza mase ngibabisi. Akahlale lungile lapha ehlesibona. Hayi abantu ngibona njena nje ngizama ukubheka la. Ingoba ungapha noma ungapha ngifuna ngahlangana mehlo. Akazi yena. Mina sengiyazi ngoba sengitshela kunabantu abanenhlanhla. Abaphipha bela. Khona abantu abanenhlanhla. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sesifike emaphethelweni ngicela sikhuleke singene enkonzweni yokugcoba bese ke bayazi ke insizwa zala ekhaya zingitholela iphonje esibuka phezulu kwazo. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga ngaleli thuba nangalesi sikhathi usisa lenkonzo manje usisa abantwana bakho abazogcotshwa. Ngiyakhuleka egameni likaJesu ophilayo. Ngiyacela Nkosi wehlisa amandla akho kaMoya Ongcwele ngoba sinalo olunye ugcobo uMoya Ongcwele uqobo lwakhe ugcobo lohlela kubantu gcwaliswa ngamandla kaMoya Ongcwele. Moya Ongcwele, Moya Ongcwele, Moya kaNkulunkulu anginawo amandla phezu kwakho nguNkulunkulu. Angikwazi ukuphoqa ukuthi ungene kumuntu uma ubona ukuthi akufanele. Kodwa siyacela ke Nkosi umnikeze ithuba lokuphenduka ukuze wenze umsebenzi wakho ngobungcwele egcwalisiwe ngamandla akho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Kaluluna lulu suku evugile abemposi betujiswe ubukosi sebebutwa izitifiketi zenu ngenxa yomsebenzi engawo omningi. Ngiyacela ukuthi left wabo ngabe ngani laba sebebhaka wesifazane uba ngaba left wabo bese siya ke babumbuyisa LT nowakwabo. Bese kuba ke baba umntamo nokwabo eyimbile nje ke elungile bazophala la kana nami ngofuna ngifike kuningi ngiyashaya isikhala lesi.
Baba uDube nowakwabo. Abantu basekhaya awuzwa lokho esikwenzayo-ke manje angikuthandi kodwa kunesimo esingiphoqile ngithandazile ngaso samkholwa kuNkulunkulu uzosisiza abantu abangashadile izwi lenkosi alifuni baphathi babo ngiyangizwa kodwa ake ngizothuma ngiye kumama oshadile kodwa ngizongena emininingwaneni yakhe nomshado wakhe. Umama uNomsa Fortunate Bheki. Nombhengu kile ngahlala la nabanye ngisuka kude ngivulele indawo ke lapho kufanele ngathola indawo ngazi ukuthi weze joina lapha mama asizungena ke endabeni zakhe. Baba uBheki nasezongena endabeni zomshado wakhe. Ngiyazazi mina noNkulunkulu ngicela ukuthi singangeni khona njengobaba. uNkulunkulu mayithanda uyovuma sisho ngelinye ilanga. Bese-ke laba ababili abalandelayo kufanele bathandaze. Ingakho bezogcotshela ukuba bavakele ngoba ngisakhazana kusukela ubaba uBheki uyale abavangeli bonke umama uBheki abefundisi bonke sokuthi sesebiza abavangeli esikholelwa ukuthi mhla uNkulunkulu wababheka ngophathini ngeke beba abavangeli sebeba abefundisi. Simangele Khumalo. Patrick Mozo. Patrick. How nage kola? Ngangithanda zeke niphule uNkulunkulu anele umhlaba. Kodwa ke manje ngifuna ukunika phela ngesimpoqo. Kodwa kufanele sihambe ngeyesu. Yibo-ke labo kusho ukuthi kusukela ngithe kubaba uBheki kuyale abavangeli kusukela kumama noMusa kuyale abefundisi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sengiyabhala mina ngiyafisa kwenza ividiyo ehlukile engahlangani nenkonzo.